ngoba bebayancipha bancipha ke ngangimena noma ngoba mina sakhona book ngabo manje sek5 man 6 usisangibuka ayikho lento singaqala ukubala la bonile yami ingene yathi nayi yena ithi 6 yakhe ingena uthi awomehluko sizobala 50 bala 50 mina ngiqala manje ungena kwi live mina abantu bambazo mina nami ngene imanje buka ilive yami izogcwalana uzobona manje wangiceli kade sebe ba 25 nabantu abawu41 nomuntu engibanganayo bafezi ngoba siya 300,000 uyangibhayizela akazi ukuthi siya correct boja kambani izinja ayifuneki lento emengabulayo la shaya ibrian akade sogqeza omunye umuntu ayibanga vacation ilabantu abafaka izinto emabhodini bazobuya nini siyayidalela manje sizivele sosa inja yakho nibilambe encane nje usilumo wala ngathi ithi kazi imphisek babethi nginani sizodlala akuplaka ayithi yabo sesike manje ngifuna ukukhuluma mase 650 mhlambe hayi yabo manje basibhenela le plug la hayi awengithanda kodwa la ya TikTok ipheze ngathi ephe ingane le TikTok uyaroba wena uwina Instagram ngadwadla na kwi-Insta kwi-Insta une-fan base eningi na kwi-Insta ngadwadla mina ngithi azinjaya unokhuzana Instagram uTikTok Instagram overrated kumele uswenke kube muhle awanje bese uba sobhuqwini mase uyaposta usawa post usibana ke ubani ubhizi nje uwisa umjondo la nabona ukuthi TikTok isithombo sifakayo seniqede ngisho ukwisa umjondo lo wageza waswenka i-background iyacheckwa asikho isithombo esinecampaign ngemuva ku TikTok Instagram bakhona uyabasazana kusho ngabuza usibani osele uphekele lipapa mhlambe ifro yami manje yaphayiza ibhayiza kanjani la le papa seshala yaphayiza njalo yimi ngizwa ngazi ipapa lamavra inja yami phekele emnyango bese mavra silima uphekele emnyango mavra ipapa bani noba ukhandizwe upendise makamisa udayisa inkukhu makamisa ne-cereal abantu engahlanganini kwenze-chicken dust ne-cereal ile ndawo leyo makamisa nekhombo umoya uthola ubisi makamisa ufebe bese ngapheli kwi-life ubasted hayi siwazimehlise abeza umnika something ehle manje wamnika ngesaba yawu ubasted ngiyakubamba uyambamba ngepipe lamanzi akacegizwe ayenza mmogela ngiyamona hayi inkompisa nawe ngempela ayikho lethi ngiyenza kumina awansi buka amavidiyo siyazi ngenani ngifesisakawo nginigawoni kwenye indawo esesigqonqweni iyanyika shaya igawula brand masini la khokhelwa amanzi nogesi yompilo awelo kufina la wakho-ke akufani nokuthi makuphela ugesi da wonke umuntu uyathula bawufobe bakubuza escom i-house number swayibo sawukhipha nje razi ugesi lapho bayancinze lo mhlini yabo le nto uma uphela ugesi amqhumela besikhopheni mase sibona abantu bayesikhombisa benyuka ephasage sethiswana bantwana bebeyayo hayi manje bazobona sishaya inyoka khona siqamo wenziwa yini ungasitsheli uma uzofuna abantu bagesi because sinayo thina umuntu wethu la erawundini osebenza escom kodwa mase iphumile esipanini yena osikhandelayo wena ukhandayo kamnandi wena ufonela labo ba-escom direct sijwayele bathanda abantu awu nje yazi mlazi manje masiwahambe kusasa kuseni isivuko esigqweni bedla escom sinqunqe emzini yabantu inyuka esizoyenza uthi unoka phela bayakushoka kanti bayazi ukuthi uzazi nje uqoqo hayi la uthi uclip sure squad asisho lutho asho ukuthi wazi khona impela lo yabese ushaya ukushaba kubamba shayela kumphakathi ushawe ngento ongakazi ushawe ngepampers elisebenzile ubani ufike nepampers umphakathi ungamyelina ene69 stabe sodwa bese bona usuyancane uthi ubani ufike nepampers uyangibhoka base bayakuyeka base nomuntu asingikese kawutani hayi bekesa bokushamo izaqawula la sepathini yaswazi bathi yaswazi abesiqinqezile papa liyagamba
angifuni imibuzo lenziwe mhlawumbe lenziwe ifro yami kanti ifro sezoyichakalaka kamele ijola iy'ndaba ziyancipha ukhuluma ingalo no baby mina ngopheka ichakalaka Usuba uzobheka chakalaka. ngiyakwazi ichakalaka uyighozi lapha ngazi mina uyincomo uzobe wena sayintwana sazojola sokuba ukufida kanjani impathe ebhayizayo mazokubuya emehlweni injani mina ingcomo yaza umbhede bekwenzele isonto lokho usifake unconyo wena abanani masumtshela yabo usuku lesifake anime ngale chakalaka yini Hayi into ozoyenza kuyo. abanani ividipathi nomsini Yakwana. Isushi bani. ayishaya isushi ngoba nomiphi kodwa komstaba sezisho basket unoncinzele ikhombo yesushi Khona bombe esushi. nasushi ahlukile khona fry khona grill khona njani yonke into shali umnyengo 7 sushi for clip this time for clip sushi Yeah, man. What's that? Hasn't played this at end of his house. khuma bemhlanga I'm saying you play. Vaya man. Ngubika. hayi seyivala nami manje sesekeni sokukhuluma into ze forex la into ebalekile